Thokozani-ke bokhokho nomkhulu, iyanibingelela umkhulu wasemakhosini, indaba enhle xoxa ngofakazi. Ngiyanibingelela ingane zokuthi ngiyanibingelela bomkhulu nogogo, ngibingelela amakhosi onke esizwe sikaphunga nomageba. Nginibingelela nje osukwini lanamhlanje. Sizokhuluma lana ngezimpawu ezikhomba ukuthi umsamo ungcolile nidinga ukulungiswa. Makhosi mkhulu nogogo. Uma sizokhuluma la namhlanje emakhosini sokhuluma ngezimpawu ezikhomba ukuthi umsamo ekhaya udinga ukulungiswa. Nibingelela na umkhulu wasemakhosini, indaba enhle xoxa ngofakazi, unoyigemegeme umfungela amakhosi amakhulu. Uma thule engathi akaboni ubona kuqala. Imina lawo ibonga eziningi ingane zakwethu, ngeke ngize ngixaka ukuhlezi ngixina ngazo, kodwa nje ukuthi nje qaphu kancane kuzona. Please do make sure that you subscribe on my YouTube channel, press that like and that notification bell. Please make sure nje ukuthi you do that ngaso sonke isikhathi wena osuke usemusha kule YouTube channel kamkhulu wasemakhosini. Ake sibonge ke la makhosi amakhulu. Ngizoke ngisho kanje ngaphambi kokuba siqhubeke kumele siqale lana. Kumele siqale sazi ukuthi yini umsamo. Umsamo ungamadlozi akini noma sithi uyizimvikeli zekhaya lakini kanye nawe. Labo gogo nomkhulu bakho asebashona. Uma bengakodluleli emhlabeni olandelayo bese phakathi komhlaba, bephakathi nomhlaba semkhathini leyo ndawo. Noma kukhona akusuke kufanele bakulungise ekhaya. Kuyenzeka uthola ukuthi ke idlozi ke ingane zakwethu likhona kwelaphakade komkhulu nogogo balo, kodwa balibuyele nje ukuthi lizolungisa lokho noma lizoqapha ikhaya, ngoba kungakho sibiza ukuthiwa zimvikeli zekhaya. Babuyela ke emhlabeni wabantu abaphilile ngenxa yokuzolungisa nokuzoqapha nina enisuke nisaphila, nabanye ukuniqondisa kahle behamba nezinglozi noma izidalwa noma izithunywa zikamoya, lezi ezisuke zingadinge kugezwa, lezi ezidala ukuthi umuntu mangabe elindile ethandaza, othola ukuthi uma ngabe eclean kahle yonke into noma engekho clean kodwa uthola ukuthi zihambe phambili ngoba nazo zisuke zihawukela noma zisuke ziboniswa isinye sezidala esithize ukuthi ake sidile kulo mntwana zisebenza ukuze ezosizakala. Makhosi namakhulu, ngane zakwethu, ngaleyo ndlela ke suke bebona ukuthi izinto ezenzekala kulomhlaba futhi benawo amandla okuvikela ukwakhela izinhlahla kanye nokuphendula okubi kube kuhle. Ngakho kahle yini umsamo? Umsamo kusasa lokhu umsamo usasa lomhlaba, ithemba nempumelelo yakho. Umvikeli wakho, yinhlanhla nempumelelo kulomhlaba kanye nolandelayo. Ngakho ke nazi izimpawu ezikhomba ukuthi umsamo udinga ukulungiswa. Izimpawu ke eziyaye zilokhuzane zilezi, ngizobala nje ezimbalwa nengisayikhumbula nami ngokwekhanda lami, ezinye ke ziningi. Oqala number 1, ukuvaleka kwemali ekhaya noma kuwena uqobo, ninonke nje ekhaya uthola ukuthi abantu abaningi uthola ukuthi abasasebenzi noma sekunjani. Ukungatholi umsebenzi noma utholile ungahlali emsebenzini usheshe uphele. Ukulwa nokungazwani komndeni, ukungena engozini, that's number 4, noma ekulwini kuhleni njalo uhlezi ungene izimpini wena noma ikuphi uyakhona nje usukela nabantu kancane sewuyalwa seniyashawa usuyagwazwa sekunjani.
Izonke lezi inkombe ekhomba ukuthi emsamo khona okungalungile ngoba nawe usuke ube nenhliziyo encane uthola khona lesidala esiyakwembatha simbatha kabi simbatha isimo sempi. Number 5 ukushona kwabantu ekhaya ngokulandelana. Leyo nto isuke idinga ukulungiswa kakhulu. Indlala nenhlupheko ekhaya. Ukuthonga izinkomo zidukile okanye zifuna noma sifuna ikhaya noma zilwa inkomo. Ukuthonga abantu belwa noma amasosha okanye uthonge bedlala ibhola noma lidlalwa uwe. So kunye number 8 lo okhomba ukuthi umsamo uvalele uvakashelwa izimvikeli noma ononkalankala izinyoka izinyosi noma izinyoni nokunye okuningi kuzoya ngesiko lezimvikeli zakini ukunukela okanye ukuhalela ukudla kwesinto okwenziwa izimvikeli zekhaya njengesijingi isigwaqane noma amadumbe ithanga nokunye okuningi. Lokhu ke ingane zakwethu kuyenzeka ukuthi lokhu kusuke kufuna ukuthi isidalwa sisuke sizofuna ukuthi wena sikuvezele inhlahla kube khona la sisuke sizokuvezela khona. Noma lisuke ziveza ukuthi futhi isidalwa sidinga ukuthi nenze umsebenzi uthize noma lihlanze ningenise idalwa kahle lihlanze bese senzele isithebe sazo. Ngokuyikho nikhumbuleke nenisuke ningenisa idalwa akugcina ukuthi mangingenisa idalwa kube imbuzi kuphela ebayizithebe nokudla lokwesizulu manazi ukuthi okay la ekudleni kwesizulu laba bantu nakwakudliwani la ekhaya. Nikukhumbule kakhulukazi kulabantu ababesuke beyamadlozi amahle kube yikhona ukudla kakhulu kwaze nivamise ukuthi nikuthathe nikulethe emsamo elatini elisuke libekiwe lapho ekhaya ngenkathi kuzongenisa idalwa. Ngokwendlela lo umelaphi asuke enenzela ngayo uma ukuthi wenza ngendlela yesizulu noma neyazi ukuthi kwenziwa kanjani nangaleyo ndlela enobe nenza ngayo kodwa emsamo makube khona lokhu kudla kwalawo bantu. Okay ke lokhu ke noma ke ngani zakwethu lokhu ke noma sithi lezi impawu zingaba ziningi kakhulu ukuze ube nesiqiniseko sokuthi ngabe umsamo ngempela yini owenza ukuthi leyo nkinga ubhekene nayo noma lo ubhekene nayo iyiyo yini. Ngoba phela sizibalanga zonke hamba uyohlola kumthandazi noma emakhosini kwizanosi omangothobane madoda. Ake sibambeke lapho ke ingane zakwethu thokozani ke ingane zakwethu. Umkhulu wasemakhosini lo ifufisa ukuthola nomkhulu wasemakhosini ukuxhumana naye. Angigcini ke ingane zakwethu ngokulungisa izinto zomsamo kuphela kepha ngiyazenza izimbiza zabantu besifazane abesilisa konke kuphela ingane zakwethu ngabe uphethwe ushukela uBP cancer ikuphi ungabe nje unankingani osuke unayo kodwa nje ungasize ungizi umkhulu wasemakhosini uma uzofuna into yokuceba umkhulu akathwalisi uyathwasisa kuphela kepha ukuthwala chabo bese sizalana ke ekuthenini ke umuntu uma ngabe umkhulu unezinto kuneminye imithi nesiwashe kwenza ukuthi ugeze kuthandeke edlozini naseyithunyweni ngokwezithunywa. Manje uzolalela ubhekisise ekuthenini izithunywa zakho zikanjani umkhulu yohambisa ngaleyo ndlela izithunywa zakhe zisuke sifuna ngakho. Thokozani ke bomkhulu nogogo nikhumbule ke umkhulu hayi ngoba azikonke kepha okunye ukwazi ngenxa yezithunywa izona ezimnikeza ulwazi nolunyaso elicobeleleke kwabadala kunaye. Thokozani ke mkhulu engane zakwethu zedlozi umkhulu wasemakhosini lo mfuna 072 887 1995. Okunye ke senongithola ku-email yami ethi mzophilayonduli@gmail.com. Hlala ke kwamashu kwa-K section la ngikhona eThekwini KZN kunini enisuke nisuka kude engane zakwethu. Inamba ke ngishilo ka 072 887 1995 iyafoneleka futhi iya WhatsApp. Kepha ke please bear with me ukuthi on WhatsApp ke
ngilo muntu okanje ophendula isikhathi, kakhulukazi kulabo bantu abasuke befuna ukubuza ngamaphupho, ngoba amaphupho adinga isikhathi, adinga ucwaninga kahle, ulibhekisise, ngoba elinye kuyenzeka ukuthi oluthi uyalisho lisheshe liqhamuke ngokukamoya, elinye uthola ukuthi uyalisho kudinga ukuthi ngilihlaziye kahle, ngilibhekisise, kuthatha isikhathi ukuthi ngiyibheke impilo yakho, ngoba phela nakhona kusuke kufuneka ukuthi ngisefe ngize ngibheke ngisho wena uqobo lwakho la usuke ukhona. Thokozani-ke bomkhulu nogogo. Akukho okuningi engingakusho. Ndawuwe makhosi amakhulu. Amen.